Nisibizeleni la matongo. Nisibizeleni matongo. Nisibizeleni lo muntu lo vele la. Ya bafethu, angisanga la ngokuzodlala bafethu. Yazi la khona umuntu ongitshela ukuthi la nesikhathi ngihambile nendaweni yami benizenzela bafethu. Angeke ngilokhu ngibizi ngesiphindaphinde. Angifundisi ngiyaphasisa bekuyenzakalani isikhathi. Hayibo, matongo uthatha phi lento le? Thina besingayenzi next la ntwana. Akanjani majongo? Sihlale isikhathi sethu njengamajongo. Bafethu angeke ngilokhu ngiphindaphinda kaningi la. Ngongitshela into ekwazi kuyenzakalani isikhathi ngeke. Hayibo Makeba. Usuyimofa. Bese sibheke isikhathi sethu namajita ngisho niyasho. Bafethu, ngangibambela amanga ngakhohlisa ngisabi yonke la ngihlanga one by one. Yonke into esiyenzayo khona ukuyilungisa njengamajongo. Ya bafethu. Ufuna ukushaya. Kuyo yonke into enginenzele yona, kuyo yonke into enginenzele yona, mina ngi-appreciate yonke into enginenzele yona bafethu. Yazi, ngizongitshela nje. Enhle khona matongo utshela ubani lento le? Ngizongitshela bafethu iqiniso lana. Enhle khona matongo ayikho lento oyikhulumayo. Ayikho le. Ubani omtshelele akaphenduli akayikho le. Yazi matongo. Oh, uzuzwa amandla. Asondela mfana wami ngizobonisa ithuba. Bhekani, angeke silungise izinto uma nifuna ukulwa madoda angeke. Mekela ngithi uzenzile, uzenza umuntu. Yonke into eniyenzayo Makeba. Mfowethu ngibona ibhamu yena. Sekwanele madoda, sekwanele. Madoda, Ndoda, bafo, ngempela ngempela uMageba uyithathephi lento le besiyenza la. Hayi angazi nami. Shit khona i-snitch lapha yakithi. Hey ngiyacabanga mhlawumbe Khona i-snitch. KB. Ayi mina uKB angimsoli. But mina ngisola le ntwana iceda ukufika. Ngikutshelile ngalesilima sakho. Ubani le ntwana? Wena usola uKB. Ya. Mina ngisola le ntwana iceda ukufika. Manje senza kanjani? Hayi kodwa uMageba bamshaya. Eh bamhlephulile ngala. Eh bamhlephulile. Abantu kuphi simshayele kona noma simshayele? Hayi usali. Kale phela lapha simfitheyile uzosibasela ukuthi simfitheyile. Ma uMageba naye hayi into azenzayo. Hey kodwa hey. Hayi lo mfana ngiyamthanda kodwa. Ubani kodwa onesibindi sokuthi awutshele uMageba ngezinto bezenzeka ngapha ubani? Hayi, lo mfana kade usuyayibamba. Kade angekho. No. Yala. Okay baba utshele ubani lo mfana? Asazi. Manje akusu KB, KB, kusu KB. K K. Wayitebunga mfowethu. Utebuka kangekho kasemakhaya. Hayi. Mhlawumbe wenzile. Ayikho. Baba. Ushele uMageba. KB. Obvious uhambile. Mawuzo KB. Bekela uMageba. Isibonelo vele yini ukuthi bafoma amelanga sibasole labantu. Hayibo bantu. Le ndoda bamshanga zithuna. Hey, manje ndoda ubani snitch wena usola abantu? Hawu bafayi. Shit bafethu isnitch asi. So bafethu nina yekelani ukubheka isnitch bafethu. Bafana nosibhekani senze. Yekelani isnitch sabantu bafethu siyekeleni. Siyekeleni bafethu isnitch siyekeleni. Mina ngiyahamba ngekhaya. Hayi. Hayi bafayi bafethu yekelani isnitch. Bafo mana hayi. Bafethu yazini ngithembiseni bafethu into eyi-one ukuthi lesinitch lesi sisipikile siyekelele. uNkulunkulu uzasisola. Bafo why kahle kahle lokho ukhuluma ngale. Hayi ba. Sengiyazi ukuthi Uyabandakanya. Hawu, bafo ususola nami pho. Bafana ngathi usola wonke umuntu. Mina bafo ngimsula. Hlale nginani lana bafo. Sale kahle majaha. Izolo ngingazi ngiyaphi. Hayi mani ngibabonile uMageba bani. Ngiyathemba ukuthi uyazi ukuthi ubizeleni. Angazi. Indoda, la inkambi indoda bekuba. Kenzakalani? Unkabi, KB bonke nje labantu laba nalamantombazana la amaduse bekuliwa ndoda. And Makeba, mawuthatha ukubheka, mina bengingekho kuleyo fight leyo, bengingekho. Yazini, soyisolva le nto leyo ubatshele ukuthi kusasa siyohlangana laphaya but angeke ngibhacise ukuthi ngizoyisolva le Okay, Makeba, thank you, thank you, thank you. Futhi yiyo le ntwana le itshela uMageba. Yazi ukuthi Thabo usathane uqobo lwakhe. Ha wena, wena tanya kusola wena. Usola ya ndoda. Usola ini ndoda nami ngiphaphele. Uzungakhali mama, mzabalazo wami ngiyalila, uyozisula lezo nyembezi mama. Mama, mama, uzungayeka ungikhulela, mzabalazo wami ngelinye la, uyozisula lezo nyembezi mama.